Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you ngiyaxolisa ngevoice because ngine-flu. Yabo lena ibidinga ivoice yami ukuthi ngabi nayo i-flu. Ibidinga ivoice yami ngikwazi ukubhiyoza. Guys, nibonile uKhuzani une-track elithi yena. Mangifunda lapha epost uthi nje uyabonga isupport esimthathe yambeka la. Imisebenzi emihle Nkosi yami, ningalinciphisa ihlombe ey'ntweni ezinhle, ningalinciphisa ihlombe ey'ntweni zempumelelo, ningalinciphisa ihlombe ey'ntweni ey'khanyayo. Ndibonile guys, nigijimele laphaya kwipage laKhuzani kuyobhiyozwa laphaya nali track kuqhuma uhalala. Wazwa mkhulu Simakade. Hayi kuhle lokhu guys, kuhle. Nakha siyabona bakhona abafikile khona la ngathi basebenza ngaphakathi nabo bayabhiyoza laphaya. Sambona nangu eceleni kwe-track, nangu sephakathi. Imisebenzi emihle, ningalinciphisa ihlombe Nkosi yami, ningalinciphisa ihlombe. I-flu enomona izinto engabe ngiyabhiyoza kuzona, i-flu nje yavele yathi awuzumemeza. Hawe ma, into enkulu kangaka guys, into enkulu kangaka. Umlando-ke lo. Ngiyabona la matemeni lawo maseniganga senidlala, kodwa umlando ngempela lo guys. Umlando lo. Ifa elihle. Halala kuleyo ndawo. Halala. Kule la ngibamba khona manje ku-Facebook i-post uthi nje nge-support. Yebo nge-support kodwa nguSimakade phambili okuyena otshale leli talent lase li-receive abantu, ngoba ngaphezulu ukuthi bayacula ibhizinisi leli isinkwa sabo nempumelelo ke guys, nezinto ezinhle sohlezi sishayele ihlombe. And izinto ezinhle azihambisani nokuthi ukuliphi iside. Izinto ezifana nalezi esihlezi sifuna ukuyibona kuma-artist ukuthi kuyasebenzeka, kuyayeka phambili. Halala, congratulations. Ngiyabonga nge-support. Bye.